Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina ubheza ngintuthu wakho malubathi ilasbo namagumede mhlawumbe umuntu usemusha la ekhaya uzophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo amaskandi ukhuzana umfowampungo usevele wagela izimanga lapha ededele CD cover yesihloko ese album yakhe azoyikhipha lapha ngawo unyaka ka-2022 abantu abaningi ke ubeke impela ngathi kade bayilindele ngamehla bomvu i-CD cover njengoba nesi album nayo bayilindele kakhulu i-album ezophuma ngawo lapha namhla ka-2 December kule nyanga ezoqala impela esihloko se-CD Khuzani sithi UMqhele NeThawula kuvungazelisa abantu abaningi impela ngokudedela lapha isihloko se-album ekade sibhekwa abantu abaningi lapha ukuthi umthandeni engathi mhlambe uyagadla lapha mangabe ethi UMqhele kanjalo futhi NeThawula lapha sazi ke abanye abantu ebathi kubhekisela lapha kuye umacingwane ungize umfoka mchunu abanye bathi ilona lapha negcamelisha umthandeni umfoka manqala mina kangazi ukuthi mhlambe ukuthini okwakho kuphawula kodwa nje esalindile impela ukuza ukuthi isini i-CD okanye ithini ingoma ake ngizwe wena mhlawumbe lakho uvuka ukuthi wena uthini kwakho kuphawula ngalolu daba olithinda lapha UMqhele NeThawula abanye ke abantu bebakhala impela ezinkundleni zokuxhumana lapha nabathi ukhuzane uwebe lapha istyle segcamelisha abanye bathi ugqoka izipahla ezike zagqokwa igcamelisha lapha mhlambe njengoba bona lapha nesithombeni ukuthi le mpahla ifana neskipa sifana nesinye sake savela lapha ugcamelisha esigqokile lapha ke mina kangazi ukuthi mhlambe kuthini kwakho kuphawula okanye mhlambe umuntu mangabe ezokhipha i-CD cover kumele aqikelele ukuthi mhlambe akekho omunye owakwayisebenzisa leyo mpahla leyo noma ecishe ifane naye kangazi ukuthi wena mhlambe ke ngalolu daba uphawula uthini ngalolo kodwa ke ake silinde lapha i-CD yakhe umvuka khuba mangabe ethi yona lapha UMqhele NeThawula ukuthi mhlambe kuthini okuphethwe ilo mbhalo uthi UMqhele NeThawula okanye mhlambe insizwa yazicikozela nje akukho okuhlanganisa lapha insizwa embili igcokamelisha kanye nayo ngizwe emchunu lapha mhlambe ake silinde i-CD siza ukuthi kuthini kwakho kuphawula ungitshele kabanzi ukuthi wena kuthini kwakho kuphawula njengoba i-CD izophuma lapha ngawo lapha umhla ka-2 December ke zobe shisa ikhotha ezobe futhi amalanga bezobe vungazelisa abantu abaningi lapha njengoba ibhekwe ngamehla abomvu kangaka eNingizimu Afrika yonke siyazi ukuthi nembhangi yakhe namthandeni iyakhipha nayo ilindele sikhiphile impela ingoma ethi yokudlala ngayo esihloko esithi amajita naye futhi ebukeke izoshisa ikhotha engenzeka futhi ingene nakhona lapha kwi-top 10 yoKhozi FM kama 2022 kanjalo futhi nawe ukhuzane mhlambe mangabe ezokhipha ingoma ehit uzosekwa njengoba kungumuntu othanda abantu abaningi mhlambe khona kuthini okwakho kuphawula ngalolu daba ake sivele siphinde futhi sihlala lapha comment section sixoxe khona le ndaba ngathi ukuthi ke izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke nisiphatha kahle nibe nosulu mnandi ngithanda kakhulu.